Sowenze njani ngoba phela ilungelo wathi usewenza imiqondo wakhe manje. Amahle bakhe. Yazi kumele aphume lo ayozakhela uL lapha noma umjondolo. Wabili abahambe mani bali. Hayi. Usekwenzeni manje ngoba phela ubuthe udlulile lapho wena. Akukho ukuthula. Nengane zenzela umathanda la ekhaya. Asibonga ukuthi akasayifaki insanga ekudleni manje. Yazi akhuluma ngokudla ke. Nawe umuntu uyaphuma uyohlala lapha ngifuna nje ukudla ngokuthula. Awenzani mina nje uzofika uthatha iplate uzela lungelo. Unamanga. Ngiyakutshena mina wembali. Hayi Nkosi yami. Hayi bandla kuphela kwakhe. Angeke ngithi unehaba kuphele nje okwaloya sisi. Yazi ngiyabona la bafuna ukukhombisa wonke umuntu lo lonke lesigosi sezulwini ukuthi thina soshada. Manje inkinga ilaphi ke lapha ngoba phela bese ngitshe sudlulile wena lapha. Hayi ngidlulile ukuthi ukuthula kukho la. Nesidima sami njengobhuti omdala sehlika la. Nasengikwazi ukulala esofeni mbali. Iyona inkinga kuphela onayo leyo. Khethile nathi ukuthi nje sivume isimo. Bawuthi asikwase kuyobithina ke siyohlala le ko lapho uthi asihlale kubona. Hayi asoziyenze leyo nto ngavuka unkosi nake ngeke ngiphume ngiyozakhela uL lapha nginomuzi la ekhaya. Kodwa ngitshena yona le iwandla ukuthi yabo le ntombazane izofika nomkhuba yayo imginqe. Lungelo uzomgibela amginqe. Hayi phela amgibele amginqe emva kwalokho ekhaya. Sakuvula unkosi nathi wayekhala phela la. Leshayikani. Akusekuningi okusayo. Laba lekamfowethu leliya. Hayi. Angifuni ukucabanga nje. Ukwazi ukuthi kanjani ukubuka indlu yakhe yokugcina. Ngifisele umuntu lento. Manje usezongikhiphile endaweni eyibizayo. Omncane kuphela ushebhani. Angifuni nje ukuphatha kamu. Bancane ngodwa. Ayikho indaba yakhe. Bathi banganingi bawuze ukukhuluma kanjani. Hambe kahle mina. Akekho umuntu ozothatha indawo yakho la ekhaya. Akekho umuntu ozokwenza izinto obuzenza wena. Akekho umuntu ozofana nawe. Same konke ngibuyele umdali wami ngibuyele